Molweni sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asibonga maniphila mfowethu wamkhonza la. Thank you so much guys. Asibonga kakhulu maniphila. Ake nginibonge nginamukele futhi ngokuthi nibe khona la kule channel. Ngiyabonga kakhulu bonke abasubscribe-ile abasha, ngiyabonga kakhulu. Futhi ngiyanamukela nabo bonke abakhomentayo, abalayikhayo nabashare amavidiyo, ngiyanamukela. Ngithi thank you so much. I appreciate it guys. Ividiyo yami emfishane nje le, nami ngithi angiphawule kulokhu esikubona kwenzeka eMpumalanga kwe-MK Party. Ngike ngayenza ividiyo ngaveza ukukhala kwami ngesenzo esenzeke la eMpumalanga ngesikhathi kunaleya event la khona uconvener we-MK umama uBusisiwe Mkhwebane wavinjwa khona ukuthi ayokhuluma estage. Hayi ngithi ake ngiphawule nami. Kukhona abantu abaveza izinto ezithile ezifana nokuthi umama uBusisiwe Mkhwebane kufanele ngabe uyagive up manje kulesikhundla sokuba iconvener eMpumalanga because sinzima kakhulu. Basho lokho nalokho. Bathi abanye abe-right seku-EFF ukuba kashiyanga khona and all that. Basho izinto ezifana nalezo. Siye sambona-ke naye e-Twitter laphayana ekhuza lokhu bekwenzeka kuleya event ekubiza nge-cult. Siye sakubona konke lokho kwenzeka. So ngifuna nje ukuphawula ngale ndlela, especially kulaba abathi aka-give up. Uma uMsholozi ememezela ukuthi iMpumalanga izohola umama uBusisiwe Mkhwebane last year, I think it was October last year, 2024. Angicabangi ukuthi umama uMkhwebane wathi mayemukela lesikhundla esinikezwe uMsholozi, angicabangi ukuthi wasithatha njengento ezoba lula. Ayikho into elula, especially ebuholeni. It's not easy. It's not easy. And mina into engayisho ile ukuthi lama challenges akhona la eMpumalanga ku-MK Party, noma ake ngithi lama challenges abhekene noma Mbusisiwe nje Mkhwebane njengamanje, mina ngiwabona kungama challenge awadingayo ukuthi amqinise, amenze abe strong, because there's still a lot of work ekusafuna awenze moving forward umama uBusisiwe Mkhwebane. So vele angeke kuze kube lula. Mina ngathi nje lokhu umpreparela enkulu impi eseza isencane le. Enekhona bathi uMsholozi uthuleleni. Why uMsholozi angathathi inyathelo ezithe ukuqina ngalo Mary Party and all that. Abantu kumele bazi into eyodwa, uMsholozi kahle kahle akuyena umuntu othathela izinto phezulu, futhi akuyena umuntu osheshayo ukuthatha inqumo. Lena nje eyenzakalayo hayi ukuthi akayiboni. Futhi kuzokhumbuleka ukuthi uma kuqala uApril uke weza la eMpumalanga. Uke wafika la wazohlangana naye uMary Party nobuholi obukhona njengamanje be-MK Party eMpumalanga. Asinawo ama-details ukuthi yini eyakhulunywa ngaphakathi, kodwa okusalayo akulona iqiniso ukuthi uMsholozi uthulile akenzi lutho, because sekhona nabathi uMsholozi unikela ngomama uBusisiwe Mkhwebane kulaba abamhlukumezayo, bathi unikela ngaye, uyamiyekelela. Bathi umama uBusisiwe Mkhwebane is crying for help.
and umsholozi ne-leadership ye-MK Party ibonakala engamniki lento ayidingayo ukuthi imvikele kubani, kuMary Phathi nama-supporters kaMary Phathi. Mina ngizothi njengomfaka Mkhonza lana lena ngingathi mina yimpi okuwukuthi kufanele siyiyeke iliwe ngalendlela eliwa ngayo yi-leadership ye-MK Party. Masingafuni ukufunza uMama Mary Phathi ukuthi makenzeni njengamanje. Sorry, umama uBusisiwe Mkhwebane ukuthi makenzeni njengamanje ngoMary Phathi. Masingamfunzi. Asilindele iprocess ye-leadership ye-MK Party. 100% sure ukuthi umama uMkhwebane uyaxhumana ne-High Command, National High Command ye-MK Party. Futhi uyaxhumana nomsholozi kakhulu nje. Angiboni ukuthi kuyiqiniso ukuthi kuthiwa sebamlahlela izandla and all that. Ukuthi nje izinto indlela ezenzeka ngayo thina sifuna ukwazi ama-details ukuthi how are they dealing noma how are they planning to deal noMary Phathi neMpumalanga engamfuni ubani umama uBusisiwe Mkhwebane. So nje kodwa okubalekena kakhulu bengifuna ukuveza la ukuthi umama uBusisiwe Mkhwebane ngithi mina lento le iyamprepare ukuthi abe strong for impi ezayo. Siyazi ukuthi uke wadila nezigameko ezingakanani public protector. Bekuyisigameko emva kwesigameko up until waze wayophuma esikhundleni sakhe njengomvikeli womphakathi. Engicabanga ukuthi izimpi ayezilwa lapho zizoqhubeka manje ku-MK Party ngendlela ehlukile. Yayibona. So njengoba kwenzeka konke nje lokho kungathi kukhona abangamfuni, kukhona kuthiwa impumalanga kana ground, uMary Phathi one ground noma one support. Therefore uMary Phathi uyena okumele anikwe impumalanga ayilide ngoba une support eMpumalanga. Okusho ukuthi kafishane ngaleyo ndlela nithi umsholozi wenza iphutha ngokukhetha umama uMkhwebane. Bekumele akhethe umama Mary Phathi ngoba ekhona ukumobilize i-community. It's not just about ukumobilize, bafethu. There is more into leadership. And there's more umsholozi ayiplanile nge-MK Party ukuya phambili. It's not about ukuthi umuntu kunabantu abangakanani abeme emva kwakhe noma abamemeza igama lakhe abamsupportayo and all that. Ziningi izizathu ezingenza abantu ukuthi benze lokho. Njengoba mhlawumbe abanye bethi nje hayi akanikwe uMary Phathi impumalanga ngoba uyasupport. Yini lena enza ngayo ukuthi azasupportwe kangaka? Iyona leyo nto edingwa i-MK Party. Asazi, angifuni ukungena deep kuma-details. Kodwa nje into engifuna ukuyisho ile ukuthi whatever challenge njengamanje ekhona eMpumalanga, whatever challenge njengamanje abhekene nayo umama uBusisiwe Mkhwebane, I think she had expected it uma ethatha isikhundla sokuba uconvener. And umsholozi engicabanga ukuthi waxoxa naye deep ukuthi ngeke kube lula ukulida le province. So kufanele ukuthi lesimo lesi asithathe ezisiza, take it as it come, kuye adile ne-situation ngayinye eqhamukayo. And-ke naku engingakusho futhi uzoba nawo amaphutha futhi kumele siwa-expect because at the end of the day nayo she's a human being. She's not perfect. So amaphutha azokwenzeka along the way uma mhlambe eba under pressure, kunezinto mhlambe naye azozenza ezizobonisa ukuthi so under pressure mhlambe enze lawo ma-mistake and all that. There's nothing strange ngalokho. Nothing strange. Impilo leyo. Ngoba sekukhona phela nabathi hayi unamaphutha amaningi, ipolitika akayazi akabuyele kwezomthetho and all that. Yiphi iposition engenama-challenges? Mina ngithi njengomfowabo Mkhonza asiyekele
umama Mkhwebane adile nalesimo ngendlela yakhe. Asiyekele futhi i-leadership ye-MK Party idile neMpumalanga ngendlela eyenza ngayo. Siyazi ukuthi njengamanje senenkinga enkulu eMpumalanga yokuthi i-leadership ye-MK Party eMpumalanga ayina-access kuma-funds we-MK kule province. And kuphazamisa ama-project amaningi okufanele ngabe engage kuwo njengamanje MK Party kodwa kwenzeka. So lesimo lesi nje sinzima kakhulu and kusewuyena lo mama Mary Phalo ophethe ley'khiye zama-funds e-MK eMpumalanga. So kusazoba likhuni vele and singa-expecta ukuthi up until iy'khiya zama-funds e-MK Party zingena ezandleni ey'fanele, isimo siyoqala silunge eMpumalanga. Okwamanje kusazoba nzima and umama uBuswe Mkhwebane usazobhekana nabo ubunzima. Kufanele nje thina sazi into eyodwa ukuthi MK Party yakhetha yena ukuthi yoba yi-leader yaseMpumalanga. Uma nje uMsholozi esengakasho ukuthi hhayi beka phansi mama Mkhwebane, noma singakezwa umama Mkhwebane athi uyashiya, ngithi mina siqhubekeni simsapothe, asiqhubekeni futhi silindela ukuthi kusekuningi okunzima azobhekana nakho kulesikhundla, asikho lula. Vele kwakufanele kunikwe abantu abazokhona ukubhekana nengqinamba ey'nkulu. Yingakho uMsholozi angakhethanga nombani, kodwa wafuna the best. Asebeke babonakala bedila nama-challenge ukuthi balide kuma-positions afana nalawo omama uBuswe Mkhwebane nabanye. So lokhu nje engingakusho ukuthi umama uMkhwebane lokhu kuyamprepare for the big war ezayo. I-MK Party sazobhekana nomzimba omkhulu. And ukhumbule ukuthi baningi abantu abafandiwe ukuthi iMpumalanga noma i-MK Party eMpumalanga ingabi stable. So sikulindele lokho, not just eMpumalanga, national. Sikulindele lokho, ngicabanga naye umama Mkhwebane ukulindele. Uma-ke simbona mhlawumbe ba-under pressure, singabe sesithi hhayi uyahluleka and all that. No, he's a human being at the end of the day. Usazobhekana nama-challenge futhi-ke kwipolitiki usakhula. Naye usenezinto ey'ningi asayifunda nasazoyifunda futhi. Yiloko nje engingakusho njengomfowabo kaMkhoza. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Ake siphawuleni-ke, sikhomente, sishare, sisubscribe. Thank you so much, mfowabo kaMkhonza.